Iy'ngane zakwethu ake nginibele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel ehamba phambili eRadio Inkezi. Lami igama ngumfazi nguthuthunga wakhomalo bathi iLaspo namagomede. Ngane kwethu-ke ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicineze shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikona okukhulu kunakho konke. Bafethu umsakazo Ukhozi FM ubingelela Mpanza uthi uhlose ukuqhakambisa indawo yangakubo ngenongoma Big Night Music Festival kuyoza uphinde akhuze isihlava sokuhlukunyezwa kwebesibhuda-ke. Le festival izoba senkundleni ezemidlalo zakwaLindizi ukaNongoma ngo-April 26 kusukela ngo-1 emini. Ubingelela usakaza uSigiya ngengoma njalo ngeMgqibela nesigqi sase-Afrika ngoLwesine ngo-12 phakathi kwamabili. Uthe-ke sokukaningi uNongoma ubukeka phansi ekubeni nezinto ezingamagugu njengehlalankosi. Ngaphandle kwalokho ngalo mcimbi bahlose ukukhuza isihlava sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. Udlame lobulili lapha ngakubona lubhokile. Bafuna-ke ukuqwashisa ngobalo emphakathini bese bakhuza konke okuhle. Uthe kusasa kulindeleke benze inhlabaluhide ngezimoto ngenhloso yokugqugquzela abantu ukuba bafike ngobuningi babo bazozitika ngobumnandi obuhlukahlukene. Ngalolu suku kunabantu abazobungaza ngemisebenzi emihle awenzelwa umphakathi. Kubaculi ababoshelwe kuNongoma Big Night Music Festival ukubala uBabes Wodumo, ama-siblings Dr. Buselaphi, uThokozani Langa, uMenzi Mfeze Emnyama, uLuvo Dubazane Umjolisi, Thwasa lekhansela umzukulu uDumakahle uMdumazi, uNjabulo Langa Malahle, NKR, iJonge Lihle Mfowazulu, Inkosi yamagcokama Mayogathi, uMashwabana, uMabhunga Mfoqozo, uMafikizolo Mkhulekelo, uGadla Nxumalo, Ungizwe Mchunu, uMashelelo uSikhumba STS, umude uLamulo Basini, uNavigator Chwenza kanjalo nabanye. Uhlelo lizobe phethe nguJatha Ngobe, uZimdola Beyela, uSelBeyonce Mkhize, uMdonso Ngcobo, uLonda Mbathu, Kiss Before, uLondi Gaze, Welcome Ntombela, Ntezi Mnandi, Nqubeka Ndlola, uMroza Buthelezi, uGozasta, MC Kwajo, Sizwe Buthelezi, umsakazo ongaduyile, umfana Phetheni no-MC wesizwe. Sephethe ubingelela unxusi izithamelo ukuba ziphuthuma kuma-computer ticket Shoprite Ticket Pro nasezitolo zasesPar ngoba amathikithi adayisa ubuthaphuthaphu bungu-R100 nangu-R500 kwabafuna ukudlana ngamahlombe nezicuku uthwane phecelezi i-VIP. Nganza kwethu izona izindaba silethela zona namhlanje kwezesenkezweni.